Uthi-ke omkhulu ukuze ngingaphinda ishumi zokubenza usuyibhorela. Kodwa uthi ngesinye isikhathi esesenza kwenhlangano. Omkhulu wayehlala kwenhlangano, walinda iminyaka, iminyaka. Walinda iy'nsuku eziwu-7, usuku obu-7. Lapho engadluli lutho ephuza amanzi kuphela. Wayephethe ishumi la, ayilokhu ephuma ngayo lokho. Ngiyajabuka abanye phakathi kwenu bancane, siye enhlangano nalingekho. Manje angilazi uma kuyenhlangano befike khona lezi ndawo. Khona indawo la wakhupha kwezinto. Lapho selebona ey'ntombeni bakithi, ney'ntombi zomsizi. Khona umgede wokuhlangano wokuhlobo lapho kwathiwa yena khona la. Phindikudiswa amanzi, kuthiwa amanzi wayewakhanda. Ngoba ngenhlanga umhlakazi yini. Kodwa yena liswali ngenalo, sesiyomcingela ngenalo sekukhombisana. Ikhohlise ukuthi ubhikezo lapho. Wathi manje lezi nsuku wathi ngosuku ka-8, waselimbiza limbiza emgwedeni. Wathi yaphuma nomgede. Uthi wabona isiboniso, uthi waqhamuka ngapha, wathi akabheke ngapha, entshonalanga. Uthi wabona into ezigcwele, eziningi ezinto ezayihlangene, zingcolile, uthi zenza zafike zama phezulu kwekhanda lakhe. Wathi akaphinda abheke ngapha, wabheka ngapha, wabona amasaka, namasaka ayingcolile, uthi eza, afika ahlala phezu kwalezi igcwele. Wathi akaphinda abheke ngapha, nangapha wabuka, wabona uhlanga, uhleza lomhlanga nalo lungcolile, nazo zafika hlala phezulu. Kodwa waphinda abheka ngapha, uthi kwazi ukuthi wafika wahlala izingane zaba-4. Nathi izawaqhubeka kabuka. Wayibuka lento ephezu kwakhe yenzeka. Uthi wayibona ukuthi yayisihlangana lento yonke kathi ingafani kungamasaka okunye uzidwa okunye uhlanga. Uthi kwahlangana, uthi kwaba yinto eyi-right kwangathi iy'bhola. Uthi eyigcina, uthi yarawunda lento, yangathi isigcobo. Uthi eyigcina, yayiba mhlophe, eyiphuma iy'nkanyezi zenza nje. Uthi wayesethi-ke, laselithi izwi lalimthumayo, yilabantu engibuthuma kubo, uzobathola beyizinto ezingafani. Abanye bazobe beyilokhu, abanye beyilokhu, abanye beyilokhu. Kodwa wena kwakho uzobahlanganisa, ubenze babe into eyodwa, ubese bembesa ingubo emhlophe lezi ifaka ngokuhle. Ngezwakala. Wayesesuma lapho, lelizwi, into enze wakhethwa mina, ngithethelwa lelizwi laqhamuka ngalelo suku. Laselithi lelizwi laqhamuka ngalelo suku, hamba namhlanje, uyephi, uye emakhosini akuphi, kwaZulu, umuntu wakukhona. Abanye ngoma nakusokhona impela wayesesuma lapho, ebusweni kwakhe, uyaphi emakhosini akuphi, akwaZulu ngoma wakithi. Kodwa wathi mayehla phezulu, wayibona ingelosi. Wathi ingelosi yaqhamuka kuye, yamthatha, yafika phezulu kwesitimela. Wayesegibele esitimela, isitimela agibela kuso, esamalahle kuthiwa imbombela. Ngoba ukuzwe kuthiwe umbombela, isitimela esamalahle. Ngoba wayehla, wafika wagibela isitimela. Isitimela sangaya kwaZulu, sabhekaphi emampondweni. Ngoba nibona umhlangano lo usemampondweni kaTheni Badla. Kuthi kahle kahle umhlangano lo angisho lutho. Wayefika emampondweni, wayehlala-ke khona emampondweni. Kodwa wayesecabanga ukuthi izwe eliseNtakazi alikhulumanga ukuthi angize la emampondweni. Lithe ngeke angiye kwaZulu. Wayeseyithathela yena isinqumo, wayesesuka emampondweni esebheke kwaZulu. Uthi wayesebona ukuthi lengilosi nathi simhlangabezile. Uthi yamthatha, yambhekisa futhi kwaZulu, yambhekisa le eGindlovu. Ngiyazi iGindlovu. eGindlovu kwakube khona umuzi namhlanje okuthiwa wakuphi. Wasejudiye ngiyabonga kwasihlala. Kwakube umuzi wasejudiye. Wathi mayefika khona, wabona amadoda ayephezulu efina amadoda wayebabona emoyeni. Uthi amadoda ayebhincile amabheshu. Uthi ayehlabela amadoda ethi mdede langene thina nzalwathi sasivalele. Namhla siyajabula amasaka kanjani avulile. Lesi sihlabela sesihlabelela namhlanje uma ukuthi kunjani uzongenza umdedele. Wakujabulela amadoda emoyeni ngoba esebona omkhulu efika kuwo. Athi namhlanje avuliwe amasango thina nzalwathi zonke iy'nhlanga beyivulele ukhonza uJehova. Kodwa zithini lezi nsizwa zithi namhlanje avuliwe wethu amasango nathi sesivulile ukhonza uNkulunkulu siyabona. Zayijabula lezi nsizwa zisejudiye. Wayesehlala khona eGindlovu eshumayela. Wayesecabanga ukuthi hayi izwi likaNkulunkulu lishongo ukuthi angizivuli. Lithenga liye kuphi? kwaZulu. Wayesebuye futhi ezama ukuza kaZulu. Yayisebuye iqhamuka futhi eyingilosi. Ayakabuza futhi kwaZulu. Yamthatha yambekaphi, yambhekisa emtuba, bayazi emtuba engishoyo. Wambhekisa emtuba, nakhona wafuthi amakhehla, ayevulile phezulu lapha, ehlabelela amakhohla. Ehlabelelo esika-157. Ukhona umuntu wazihlabela ayi 157 yebo. Ukhona umuntu wazihlabela 157 lapha. Ihlabelelo mesibekhaya sekhanda. Ayihlabela 157. Esiyisigeke lesihlabelelo. Sithi
umuntu ohlabelayo uyethi sibona ngezwi livele emafini sibiza nezithunywa livele emafini bese bahlabela bevuma bethi bheka uZulu esinele usimakade awuthi thuthu uyezwa ukuthi hawo wakuhlabela amakhefu phezulu lezi ihlabelo lonkulu wayengazazi wayezizwela namakhefu ngoba niyibona lezi ihlabelo ziyizigeke uma siyihlabela igeke ikhona emakhaya noma vele into esenazana yokushika igeke azikho emakhaya igeke zifakwa rawundi bakuthola nje sekudliwe ekhaya sekungene o-antiki bese kuhlathela igeke nalamakhefu ayehlabela ezigeke ephezulu kodwa yena wayewakhona emoyeni engathi aphezulu kwethu lapho kwakhiwa khona umuzi namhlanje icuba okuthiwa iwabhekuzulu umfundisi wakhona bamaziyo umfundisi umthetho umfundisi wabhekuzulu waze wathatha ngemfundo kwamuntu bacha ngeke ngiyingayo kwaZulu ngoba izwe lilithumile ithe angeke kwaZulu kodwa wayengena yena ayike indozi yamhola yamletha kwaZulu ngezwakala wathi bayifela yena kwaZulu ayi noma akwenza inkosi bakwaZulu base kumnikeza indawo inkosi yamnikeza indawo eyasemini yathi yakhe isibhedlela ukuthi abantwana noma begule basendukulu beze kubaphilizi wayesakhona ukuzohleleni kodwa wazama ukule wazoganisa nendodakazi yakhe afuna uzisikhathi kakhulu wazoganisa nendodakazi yakhe khona uZulu wagane khona lapha yithi kwaZulu ukhona umlando ngoba umlando ihambe ngizozwa ngami ngakho khona abantu bathi uZulu akazi impela ngami kwaZulu uwaba nezingane zabambili ukuthi semiyokwazi ukuthi umesho njalo wenziwa ukuthi akasiyo kwaZulu ngakho uwaba nezingane zabambili kufana ngami abe ngezisho amagama manje ingane zokuMkhulu base-ke efika-ke kwaZulu bayisebakhele umuzi waseningi wase bakhona abantu abafisa ukumqhatha nendlunkulu wathi uMkhulu isigijimisi samqhatha nendlunkulu wayesegibela intaba bakhona bazibona ngomelini mina ngisho kahle ngoba ukhona impela bona umuze ngwazi ngempela waseningi abaziyo befikelini elingenentaba ekhona wayegibela yona kwaMkhulu eyigibelisa kodwa encane anyuka kuyehle ahlabelisa ingoma engeke ehlabele namhlanje ethi zindi intaba zakwaNongoma ziyangizitha kodwa wayekhuphuka abuyehla wayengahlabeli namuntu wayehlabela yedwa njengoma wayehlabela yedwa wayesehamba lapho kwaqhamuka khona ngoba indaba yaze yangenwa umntwana wendabuko wazi phela yake nazi nomntwana wendabuko ngingabala ukuthi bakhona indaba zabakini nami ngazi ukubona ukuthi umntwana wendabuko ngoba uzihlabela se-183 sithini lalela zona nabantu bengiphela bese siyazizwe sivumana ngawe njengesintoni bese sikhuma sithini sizwa ngokunyayiza kanye ngakubo ukuthi igama lomntwana lo wangithi ofunda ngayo wakuzwa ngayo sebona kodwa ngathi lo mlando suthembile ukwazi kakhulu asiphumele kwaZulu asizele ithi uma bahlembe wobuNazaretha uhlembe wakhe umhlaba izoluzwini onezinto nezibona engazazi ukuthi kanti zafika ngehlembe ayikhulume ngenye into yokuthengisa ngayo eyafika ngehlembe engayazi khona into enza ngumngela manje khona into esho kwabo ukuthi wayisho phinde ngentathazo yakhe ade bekhona umntwana uthe ufisa lonyaka kube unyaka wempumelelo wobuNazaretha amen okay yazi ukuthi ngokukhulu wabayisho uNkululeko wathi-ke wobuNazaretha ngoba ngisenhluphe kakhulu wathi ngihamba wathi ngiyonilandela imbewu yemali yabona ukuthola imbewu yemali ngokuhlala kahle ngokukwakela kahle ngoba imbewu yemali manje onkulu socela wacabanga umuntu mhlawumbe umuntu wasele bhala phansi ngiyabona ungathi ngikukazi wacabanga umthetho kwacabanga sebona wayesehamba kakhulu ngoba wayehamba uNkulunkulu wayephumeka ndawolini hhayi uyenza unyazele iphume nomhlenge manje ngathi iphume lihlisa lesibili singavele sivuke phansi sinikele waphuma kwawolini wayesebuya wabuya ngempela iphethe imbewu bayibona ukuthi imbewu la iphethe wachathulwa kakhulu sebeyibona wayesebanikeza base beyithathe ngoba abantu imbewu ngiyajabula nje ngoba leyo mbewu abantu abaningi bayisebenzisana kodwa ngizokutshela sizofika lapho bayisebenzisana kanjani ngoba sebeyithatha imbewu base beyibuka wasebakhona kodwa babukade wathi zihlisa nabaphucuki lezi wabuka umsebenzi sengiyawazi umsebenzi ubuka ngendawo phela ngazi ngempilo kahle kodwa babaphucuki wasebakhona usinika abaphucuki nje kodwa base beyathemba ngoba wayebathembisa wayethembile base beyathemba ngoba wayebathembisa wayethembile base omunye hayi uNkulunkulu mhlawumbe ukuthi masengimelele uNkulunkulu
bese kuphuma imali bese begijima bonke base bawutshala abaningi balinde ukuzokwenzakala ngoba ileyo imali kwathi kusalindwe kusenjalo sekufanele uthele lezi sihlahla sathela wona eyi baphatheka kabuhlungu iningi namalanga kakhulukazi inhlanhla izangethatha leyo nhlanhla noma mama ngazi ngizwe ukuthi bayithatha njani iyahla amakhosazana nhlanhla siwahlala izandla omayibisi noma masha kusekhona amazothonini ngizwe nje senipostile lonke seningamazothonini ngabe ngendawo sokuthatha amazothonini yayini sokuthatha amazothonini yayini ngoba yonke umuntu useyizothonia namhlanje okay sendlile lapho kwase kusukuma manje base bawathatha abakhulu base bakanga ukuhlala base beyethekweni ngenkolethelwa abantu odayisihlala lo mhlebe udayisa etholi bakhala ngokusazana imali ahamba dayisela abantu babe ngamathorisi bawadayisela umhlalo benzela ukuthola umnikelo wa-25 yezwakala ngoba kunomthetho efamily ukhona namanje njalo kodwa ngiqondile ukuthi umthetho ngiyawusho nje hayi ukuthi ngisholo kwenzile kodwa ngithethe imali ka-25 wawungayi ukuthi kumele ongizame ngemali kuvuka 25 ongevulekile kwafanele umuntu imali ka-23 ka-25 ka-14 kube yisithukuthuku sakhe manje amakhosana engasebenzi ngawo ngokwenza kwalokhu ngomizana ebese dayisa okuyindlela yabo ukuthi bathole umnikelo wabantu ka-25 ayisenza izinto amakhosana akwazi ukuthenga imvunulo iwona odwa ayithatha le mbewu kakhulu ayinikeza amaNazaretha bonke abanye bakushisa abakhulu kwazi ngoba njani mhlawumbe namanje ngiyathiphisa ukuthi inkosi ngokusho kanje ingalindeli ukuthi uzofika igaxa zemali mhlawumbe sophinde sinike abakhulu ningabe nisabalahlanga sendiyazi ukuthi kumele nenzeni amakhosazana abadala angifundisi hayi ngokunazi isikhathi lokhu kuningi bengingakusho mina kodwa ngicabanga ukuthi sekwenele asishaye izandla